Sanibonani Thokoza. Igama lami ngingumduduzi Hlatshwayo ngikhulele eNgwavuma eNyakatho neKwaZulu Natal. Ngisakhula ugogo wayesixoxela izinganekwane ezimayelana nemkhofu, omantindane, ukuthwala, ukuphehla izulu, omamlambo, impundulu, nanokuthi uma uhlanganisa umuthi othile nomuthi othile kwenzakalani, nanokulapha kwesintu noma okwendabuko. Manje sifuna sihambe mina nawe siye kulomhlaba ongaqondakali. Sifunde okukhulu ngawo. Sifunde nokuthi ingabe yiqiniso noma inganekwane nje esasixoxelwa yona ogogo. Asambeni ke. Kwasukasukela. Ohlelweni namhlanje sobheka isihloko esithi Isipoki. Namhlanje sifuna ukuzothola kabanzi ukuthi ngabe ikhona ngempela yini into ekuthiwa isipoki. Nakuba kunjalo siyazi ukuthi akhona amadlozi kodwa ke futhi isipoki sona umbuzo omkhulu othi siziqhamukapi izipoki. Kungenzeka yini kube idlozi elinomona noma mhlambe ke into nje ekhandwe umuntu. Ugogo kuzosilandisa kabanzi ke nje wasixoxa naye. Isipoki umuntu esewashona kodwa akakutholi ukuphumula. Wayenza konke kungalungile la emhlabeni. Konke kungalungile. Wahamba futhi isikhathi sakhe singakafiki. Jika lo muntu lo ave isipoki ngani ngoba uyavuka izulu akanalo. Akamukela futhi ngabantu bakubo ngoba wayenza izinto zeronke. Kwesibili omunye uba isipoki ngoba nanti accident la avela hamba emhlabeni. Akabamlandi la. Uyazula sokuqeda abantu njalo nje. Isipoki lesi ngoba asina ngeke uchaze ukuthi yini ngoba uyisipoki ngoba uyenza izinto ezingalungile ngasonke isikhathi. Noma ekuthanda ukuphumula kodwa akakuthola ukuphumula. Isipoki sihlukene kunedlozi. Isipoki yinto eyenza izinto ezingalungi empilweni, into embi. Isipoki senza uma sesifikile la kuwena sikwenza kwawena nje idemoni lelo ongalazi ukuthi ke ungalichaza uthini. Isipoki leso ngoba uyisipoki ngendlela ehlukahlukene ngoba umuntu unelungelo ukuthi akagule noma angagulanga kodwa kumele ethi uthandazile akahambe kahle emhlabeni. Kodwa lo ukuthi ke ayongcwatshwa kusasa sebambona uvukile ethuneni. Isipoki phela leso sesizohlangabeza mase gijimisa abantu kunja ngani ngoba akakuthola ukuphumula. Wephila la kulomhlaba inhliziyo yakhe enenhliziyo embi akamukeleki futhi emndenini ngezenzo azenza. Siphunyuzwa ukuthi isipoki kuthandazwe layithwa izibane abese ukhulekela umphefumulo wakhe uthola ukuphumula nikelelo. Asithi kanje mina njengami ngingasho kokunye okwazi ngomunye umuntu. Athi umuntu njengomuntu athi uhambile lo kodwa wayecela ukushiswa. Abantu sengidela nabo manje ucela ukushiswa umuntu. Jika umuntu so uyajika abantu bakuba bamjikisa labamazi amalahle. Bamazi umuntu ngathi saphila la. Manje kodwa ucela ukuthi enze njani ashiswe. Bese uyabuya uyapoka. Bese la ekhaya la ngithi bathatha umlota babuya nawo la ekhaya. Bese la ekhaya nangu uqoqotela nangu yokuvula amafriji nangu uyabulala kanjani njalo. Mfike mina ntathi ikhandlela emhlophe leli. Jika negceke leli, jika negceke ngithandaze. Bese ngithi ke asahambe wena ngiyokulayithela izibane. Uguduke kahle uyongena kwabantu bakini. Bese ke ngihambe naye ngekhandlela. Ngifike lapha
entabeni fike ngishiya ikhandlela ngithi guduka uyongena kwabantu bakini uma sengithi kaguduka ngiyongena kubantu bakubo ngilishiye lapha nekhandlela entabeni esengihambe mina ngiye emfuleni fike emfuleni ngithandaze emfuleni letha amakhandlela ngithandaze emfuleni ngimcelele emfuleni bese ngicela imbuzi thatha imbuzi bese ngifike ngigezela ekhaya bese kwenza utshwala besizulu abuye ke sizocela la ekhaya emndenini umuntu ongasekho kulomhlaba mina ngenza nje angikhulumi ngomunye umuntu ngikhuluma ngokwami omunye umuntu mangasekho kulomhlaba seekhona emathuneni ngiyamlanda mina ngenza nje nansi inkukhu nansi ikhandlela elimhlophe noma kanye neliyelo fike lapha emathuneni ngizokulanda bakhuluma abantu bakubo khuluma wena sibanibani akhuluma umuntu wakubo bese ke kuba uyena ngoba uwazi yena kangcono bese ngihamba nasambe sihamba ke manje siyaphi naleli khandlela sihambe semfuleni femfuleni silibeke la sizogeza la sesibulale lembuzi sesiyamgeza mase simgezile sigeza nalo umuntu wakambe naye bese sisuka naye lapha nemfuleni asihambe ke manje sesiyekhaya sesihamba ke manje sekhaya sihamba thela utshwala bezulu masihamba nawo thela utshwala bezulu zesofinyelela ekhaya sesifike lapha esangweni sengeniswe ke noma imbuzi noma ngeenkukhu sesizozomngenisa sesifikela endlini sesithandaze menza umthandazo siqeda umthandazo sokushiswa impepho singene lembuzi akushisela impepho sithemula dungenile abasekhaya ukuthi ke phela umuntu mengasekho kulomhlaba fanele umuntu aziwe ukuthi ke lo muntu bekuwumuntu onjani ngoba abafani phela abantu njengoba ungathula umuntu wayesonta kwathula umuntu bengasonta akazi lutho wathula umuntu uma sehambile umuntu ayobekwa lapha into fanele bayiqikelele la ekhaya ukuthi bagade ukuthi wonke umuntu ingane yala ekhaya ayilale la ekhaya hayi ukuthi iphume ingane yolala emzini abantu kube la ekhaya kushoniwe hayi sisitsha sala ekhaya la siphume siyemzini solala emzini abantu kube la ekhaya kushoniwe gadana nani la ekhaya ukuthi umuntu angayocansini ngoba mangagadani ukuthi ndiyecansini ukuthi khona namhlanje kunengculazi iTB ingapheli ngani ngoba lo sosuka lona zolala akasamtshela ngaloko ukuthi uyalala kanti kusaziliwe la ekhaya yiyo leseqeda abantu uyabona ukuthi la ekhaya sikhona isipoki ngani ngoba ubona ngezinto zala ekhaya akulungi ubona nengane la ekhaya nangu nalo akalalanga nalo kunjani hayi nangu istove sivele savulwa nje sekuyashi awumunye nangu sekuvulwa ifridge nangu nala endlini gugu awazi ukuthi kwenze njani na yabona isipoki mase sikhona konakala okuningi uzwa nomoya wokushisa ukuthi hayibo konakele namhlanje la nekhanda udabula ikhanda ubona ukuthi nalamba uzwe ngathi manje ikhona lento ezosuka la kuwena nishegazini kuwena uzwe ukuthi ngathi kusimuka nshinwele komza ukuthi ke khona umkhokho ongalungile isipoki lezo moyo omubi uma uqikelela mina la isigodlweni sami ngiyengithanda ukuthi mangabe usuka emzini wakho uma umuntu esifazane ungangena esikhathini uma Yesu ongena la isigodlweni sami sesikhathini bengikucela ukuthi ungayocansini uqala bese uze emakhosini uzohlola ngoba ngizokujikisa la esangweni akangeni umuntu kanjani ngoba uzongcolisela isigodlo futhi nabantu bakini bayafisa ukuthi mawuzoxhumana nami uclean nawe ngoba nami ngiclean nebhlukwa ngivuma ukuthi lingene la likhumulele faka iskate Bataba Sawoni ngonya Osephume ebunzimeni obubi impilo ke ayikaze abalula nangesilandisa ngempilo yakhe
Sanibonani. Igama lami ngumthozisi wakwamazibuko. La engikhona ngisendaweni yaseMkhumbane. Muzi wakaMathelo. Kodwa ke la ngize ngogogo Mthombeni. Ugogo Mthombeni uze ngimthole. Ngamthola ngenxa ukuthi benginenkinga. Inkinga zami beyijule kakhulu. Umthetho wami ngihlushwa imimoya. Sineminyaka engaphezulu kwa25 inhlupha. Le mimoya iyakhuluma endlebeni zami ubusuku nemini. Ngibe umuntu okade ephuma ngena kubantu bendabuko nabathandazi. Ngifuna ukwazi ukuthi yini le engihluphayo. Ngoba njengoba ningibona nje kunemoya ekhuluma endlebeni zami. Abantu abaningi bebethi imimoya izizwe, banye bathi imimoya yabantu abadala kumele ngentwasweni. Kodwa ekhambeni kwami kulabantu bengingafiki ekutheni ngithole isixazululo. Ibingaqaqekile inkinga. Ukuze ngifike la kugogo ngathola ubaba ekuthiwa ubaba ucele endaweni yaseNkobongo. Ubaba lo ucele ngokudabukeni waseMozambique. Ngathi mangifika kuyena wathi mangicheckela endlolweni wayithola inkinga yami. Kodwa waswathi umuntu ozokwazi ungisiza ugogo Mthombeni. Wangiyalela ukuthi ugogo Mthombeni uthola kuphi nendawo. Ngithe mangifika la kugogo Mthombeni ngangena esigodlweni sakhe wangishela amathambo. Ngangiqala ngqa ukuthola iqiniso emva kweminyaka ewu25 ngihlushwele inkinga yemoya. Into ayibamba kugogo wathi le moya ekumina akuyona imoya emibi futhi akuyona imimoya izizwe le ebona abantu. Mina ke nginale inkinga indlela engizaleke ngayo. Ngazalwa ngiyiwele ngiyi-triplet mina. Nginamawele amabili ingane zamantombazane. Kodwa uma wami akanalo ulwazi lokuthi sazaleka kanjani. Nami ngikhule ngingazi. Njengoba ngithi ekuqaleni ngihlushwa imimoya ekhuluma endlebeni zami. Le mimoya ekhuluma endlebeni zami iwona amawele ami njengoba ngiyi-triplet. Njengoba ke bengihlupha nje inkinga isekutheni abazange bagezwe, abaqanjwanga amagama abagqokisiwe, abangenisiwe ngisho emndenini ngale kwelamathongo. Manje mina njobe ngasurvive ekuzalweni kwethu bahlupha mina ngalendlela ukuthi bona kahle kahle bafuna ukuthi mina ngibalungisele ngoba ngizothi basebumnyameni. Ngingachaza futhi ngisho ukuthi bafana nabantu abangaqondakali. Abanye abantu mangathi uma ngiyakubona nginezilwane njengoba bebesha abanye uthi nginezizwe. Yibo ke labantu abakhuluma endlebeni zami abangihluphayo, abazonilwane, abazonizizwe. Phela bafuna ukugezwa. Manje abagqama baveli kahle kubantu ade ngenqubuza yakubona. Ngithe mangifela gogo ke ngangiqala empilweni nami ukuthi ngithole leli qiniso. Ugogo waphinde wangineza ikhambi lokuthi kumele ngibenzele iladi, kumele ngiyogeza emfuleni ngihlanjululwe, ebese ngenza usiko lokwembula ngoba ngumuntu owazalwa eMbethe. Waphinde wakubamba ugogo uthi ekuzalekeni kwami sikhona futhi isiphiwo sabantu abadala. Okusho ukuthi ke ngokuhamba kwesikhathi kuzohamba khambe kuvuke lo msebenzi ke engibizwele wona ofana nawo ugogo awenzayo. Engikujabulela kakhulu kule minyaka u25 ade ngihlupheka. Kulesi sigodlo sikagogo Mthombeni ngilitholile iqiniso lokuthi mina yonke leminyaka nami bengazi ukuthi ngihlushwa yini. Kodwa njengoba ngikhuluma nanje imimoya le ibikhuluma nami namanje isakhona ubusuku nemini. Kodwa sengiyajabula ngenxa ukuthi nginolwazi ukuthi kahle kahle imimoya yama-triplets amawele ahamba udade ngoba amawele amantombazane. Yilelo qiniso engifike ngalithola la kugogo wanginikeza nekhamba umhlahlandlela. Kumanje ngiyalungiselela nje ukuthi hlangana amandla ebese ngiyobageza ngendlela ugogo angiyalele ngayo. Ngibenzele iladi ngibagqokise ngibaqamba amagama ebese bengena nasemndenini kwelamathongo. Zikhona inkinga ebezenzeka njengokuthi othandweni ke ngingahambi kahle. Uyamthola umuntu njengoba indoda umuntu wesifazane ngamthola ngihlekisane naye. Kodwa akulasti isikhathi eside khambe kushabalala. Funa ngendlela ekuphela ngayo hayi ukuthi ngixabene kuphela nje into eyisididi engaqondakali. Bese kuthi esimweni semali bengumuntu ozabalaza impela. Imali ngiyasho ukuthi ibingahlali esandleni. Umsebenzi engiwenzayo ngiyakhona ukuthi ngingaba umuntu ongenza izinto senzeke.
kodwa kumina njengoba ke nginale nkinga kufana nokuthi kumina ithi ifika imali kube sazi ukuthi khona into eyithathayo kube sazi ukuthi nje imuka namanzi ayihlali imali yizo ke lezi inkinga ezidala lokuthi ekugcineni ubonale nje umuntu wena engazi ukuthi mhlambe awuyazi into wenzayo okunye obeke kwenzeke futhi kuyenzeka futhi phakathi kwabantu uvukelwe into engazi ukuthi isichitho ube manyambanyambana abantu ungathandeki kokunye uthi uba umuntu ohlebekayo abantu bahleze bekhuluma kabi ngawe bekubeka amabala iyo ke le nkinga edalwa imimoya le wena ebantwini uzothola inkinga ezenzakalayo njengoba ngichaza nje ukuthi imali ayihlali ungathandeki isidini isichitho hayi ngoba uthathiwe kuphela nje kumele wena ulungise le nkinga le uma usuyiqonda futhi ukuthi into edala lezi nkinga zeyichitho nongadlali kumali kudalwa yini okunye ke ngeke ngaveza ukuthi ugogo wangivezela ukuthi bakhona nabo abantu abadala bengithi emangilala ebusuku beke kwenzeke kube khona amaphupho ajulile ebengivulelwa wona ngingawaqondi ngizowachaza bengeke ngiphuphe ngingena emanzini mhlambe ngihamba edamini elikhulu kuleli damu ngibone ngaphansi kwamanzi engathi kunezindlu ezo-round izindlu zesizulu engathi ngiyaphuma ngiyangena kulamanzi bekuba khona imbonakaliso enjalo so uthe ugogo maye ngichazela ngesimo santu abadala angizange ngube umuntu oba nokudideka ngoba impawu nezambulo emaphusheni besivela ikakhulukazi bengiphupha nje ngibe umuntu ongena emanzini isikhathi esinye kwesinye isikhathi kukhona lesilwane sasemanzini sina sithi masisibuka sithi inyoka bengeke ngibone ke into kanjalo futhi engathi ngibona inhlwathi enkulu impela iza nje engazuthi mina ngiqondene nayo iza kule direction yami ngibe umuntu okuthuka engazuthi ngayibalekela kizana yo haze mameli limobe sidi mana sida mana mime haze mameli ngombo ya wawe Sambeni bataba Sobona ingonyama Namuhla ke sokhuluma nogogo uzositshela kabanzi ngomsebenzi wakhe wokwelapha abantu Thokoza msilwe ingwe Zulu wamhlalela ekhana ndawo shewe jikashikashikashina mambo mndawo omkhulu igama lami bathi ngugogo nami ngizazi ukuthi ngugogo kodwa phela nginalo igama lami nguthokozile ngiyathokozisa njalo ngwaka Mathe kodwa isibongo sami uMthombeni uMathe idlozi leli elangenayo langena ngisemncane njengoba ngisho nje ngikhulele edlozini umsebenzi wami nje ngikhula ngumuntu wamanzi ngisebenzisa umfula kakhulu umfula nomfula noma ngidlula kulumuphi umfula ngisebenzisa umfula noma ngisuka la ngiyosebenza kuphi le enkomatipoti ngisebenzisa umfula manje ngisebenza eGoli ngisebenzisa umfula noma ngeStern Cape kuphi ngisebenzisa umfula noma ngikuphi ngihamba yonke indawo le ngiyafemba ngivula ingubo umzimba ukhala imali bani andile ngaweza naye ngambhuli ngihamba naye ngekhaya kubo le ngayombhula ingubo le kwanongoma akathwalanga ngambhula ingubo ngamtshela futhi ukuthi kova nje kanje ngoba ngithi ngilandela umsamo namhlanje ove enjeya ngisiza ngokumbhula ingubo ngifembe shamathambo lawo kusho ukuthi idlozi ungeneni kwami lingene kimina ubaba wami uyena wafanele uthwasele ledlozi wasethi ubaba yena uyintandane kuba bebabili kusho ukuthi ubaba wakhe wamshiya no 12 years nobaba wakhe umama wakhe ngazumshiya neminyaka emingaka kodwa
wasecela ke wathi ngicela ukuthi angalithwaseli idlozi ucela ukuthi ke acele mina emsamo bese thola mina ngithi ngizalwa nje batshela ukuthi nino success fanele ngiyothwasa mangabanga ngothwasa ngino success kusho ngizohamba namanzi kusho ukuthi ke ubaba ke esekhohliwe nansi inhlwathi iphumele ezu6 ngoba besenhlanganisile e6 eminyaka sebekhohliwe bona ngaleyo ndlela kusho ukuthi kwagcina ke bese bengithatha ke bangisa kuGogo lo ongithwasise wahlala 3 years emanzini ukuphi lo Gogo sewashona kodwa wayile kwabulawa eduzana seMozambique le ekugcineni ngayo thwasa khona ke mina ke wanginathwasa 3 days emanzini emveni kwalokho nami ngaphuma ngeqhubeka ngiyasebenza ngitholakala la kuse Ridgeview at 15 Bramcourt Ridgeview kuse Katomen umkhumbani ulibonile ihole la baye bathi 491 iaddress yakho kodwa inamba yami ithi 082 9351 632 Gamene kayisene ndodana moyo engcwele amen ngidalwe izino nomhlaba ngiphambi kosoba kuJehova Nkosi enamandla wawukhona emandulu usekhona namhlanje nangu moyo engcwele umntwana kuJehova sengenile ngiyambeka phambi kosoba kuJehova nasengilozi nasekhaya koma wakho kuba ikhaya izingilozi qaqqa amafinda amaketanga ngegama la kuJesu lesikhathi bawuzina phakade amen fakumanono la manono lo angithi bengisemthandazo sengithinta idlozi manje Tawad nami selana selibona nazotawad ngoba bakutamna bakutamna bayizana bakutamna ko hlangana bakugomkhulu nabasekhaya komhoza khanye kube kutawazana bakho tawazana bakho komkhulu kusile sabingelela ningasali lokho nango Xolani ungenile namapanya la endlini yeni khanyisana ke kodwa khanye asemtela khona tawazana bakho Tre bese uyashaya Xolani la sandla sakho sika right usho ukuthi angiphile mina sibani uzishigama la kulesi sizophonsela angiphile mina Xolani wakasoni phonsa umsindo Xolani phinda futhi Sean angiphile mina Xolani wakasoni seko right phila Xolani Soni ngikubone phila ziyavuma Xolani nginale thambo lami elibole lethambo malivuma lithi cha kuyiqiniso noma ngabe sekuthiwa ngiyothatha imali yakho uma lithi cha amanga leli uma ngithi liyavuma lithi yebo kunjalo kuyiqiniso phila una Xolani ngikubone phila Xolani ngikubone phila Xolani Soni phila Xolani Soni phila Xolani Soni phila ngikubone phila na Xolani Soni nangu Xolani uyaphila Xolani uyaphila nangu Xolani la Soni nangu Xolani kodwa Xolani ukhathele kunengane yomfana Xolani le kunamathele nangu ingane yomfana eyikhalayo la kuwena nansi ingane la ukhathele ithi yakhathalisa qaqeke ifinde kuXolani yena uXolani bayasho ukuthi yaphila nansi esimeni senhlanhla yakhe kodwa kunamawelana amba mlandelela uXolani la ehlezi khona Xolani kukhona umuntu wawutshela ukuthi ukhulela wangayibona ingane noma yazala yasho noma yaba imiscarriage sozihamba uphendula uXolani nansi ingane ehlezi nawe la eyukhathalisayo ofanele uhamba uyenze lonikeza igama uyenze isimeni selilati nansi futhi ingane la isakhomba lapho uXolani umkhulu lo uXolani okhombayo uthi musugwinyitshe Xolani kuze izinto zakho zilunge nansi inkukhu akhombayo ukuthi awufanele ukuhambe kube khona ukuthi uyiyenzele lengane ngoba yini uhluphana la kuwena nanku labathi khululeka Xolani la ohlezi khona njengoba umkhulu okhomba yathi uhlushwa ngendabeni yale ngane ekhaya kini la ngikhuluma khona kodwa manje bathi wena inhlanhla kusekhaya koma wakho nanku lafanele kube khona isimeni saleli etiye hamba ulenza lesikhaya koma
le ngane Xolani ukuthi ngifuna ukuxola le ntelo nempela le ngane Xolani uyakhumbula la ngokukhomba ukuthi liyavuma lethi yebo kuyiqiniso noma lilamanga yakhumbula le ngane le ekuyiyona eyibonakala abantu abadala ingane yakho Xolani yakama wakhe impela yakama wakhe lo Xolani le ngane bathi Xolani la bayavuma bathi yebo yebo yakamama ake siyibuze futhi njengoba bevuma ukuthi yakamama nansi inhliziyo yakuXolani siyipholile ofanele nithi ibhlungu inhliziyo yakho kusho ingane kama ikhona into wayiyenzela yona le ngane makazoyenzele lotho akaze namanje futhi sakhomba la ukuthi ukhathele yakamama okay nangu mala uthi ifindo uqaqalela ifindo ngisugunyitshe ngakugwinyitshe kufahlala nento uyazi ungafuni ukuthi ke uyilungise ngizugwinya ethi ukuthi le ngane izokhanyisela inhlanhla impela abantu abadala baba bomkhulu kumhlophe la kuXolani intweni zakhe zimhlophe azimhlophe la abantu abadala umhlophe izinto zakhe Xolani abantu abadala zimhlophe bathini la Xolani bathi yebo zimhlophe kodwa bathi Xolani la unenhliziyo ebhlungu nomuntu esifazane Xolani yabona la yebo kuyavuma kuhle kodwa unhliziyo ebhlungu nomuntu esifazane inhliziyo ebhlungu yakho la yabo ofanele ziphole inhliziyo ezini ithi yebo kodwa phela ngihlola okuningi kodwa masithi inhliziyo yakhe yabona khona umkhokhana nomuntu esifazane kuzona ngingazwani kahle thokoza Mawufisa ukuthi ithimba lethu livakashele endaweni yangakini enenkinga thatha le number ebhalwe phansi Kwasukasukela mbukeli siyaliqoqisa uhlelo njengamanje sizobonana ngeviki elizayo